ngibingelele balandeli bami nabo bonke abathandi bomculo. Siphuzo sabantwana lona. Ngiyabonga kakhulu ngokungisupport ngaso sonke isikhathi. Kumanje ngidithulela icwecwe isihloko esithi ikwavajusa. Awungaze Jesu ngibonisa manje ngome. Leli cwecwe lizophuma mhla ka-10 October. Ingoma engazilindela ziningi kakhulu futhi zimnandi. Ozibingomo Nathenga makumba kum zibingomo Nathenga makumba kum zibingomo Izingoma ezifana nalezi ethi Inyakaza Esinyeni, Ziphi Inkomo, ikwavajusa efrijini, nazo zonke eziningi ezahlukahlukene, sezizonke ziyishumi-2 i-album yami. Ningayilindela kuzo zonke izitolo, ngisho ama-digital platforms, Spotify, Deezer, iTunes, kanye neziningi ezahlukahlukene. Ningaphinde niyithole ey'tolo ezifana noDakota nezinye ezahlukahlukene sisakhulumisana nazo. Noma ungaphinde uyithole kuthina qobo, ungashayela le nombolo ozozibona kwi-screen. Uphinde usilandele enkundleni zokuxhumana ku-Facebook Siphuzo_SA, ku-Twitter @SiphuzoS, YouTube channel Siphuzo Zabantwana, Instagram Siphu_. Uzombona uSiphuzo lapho encela ikwavajusa.